Hayi, sengiyafika ngasekhaya. Ngiyabonga ukuthi ungiphelezele. Hayi khululeka. Ngiyathemba ukuthi ngizobona futhi kusasa. Yazi nami ngangikholwa ukuthi uyakwazi ukukhuluma kahle. Mina bengithi uma ukhuluma nje ukhuluma engathi uyashumayela. Eh, bazalwane, namhlanje kuzomele sibuyele enkosini. Hayi kanti lutho. So ngikhuluma kanjalo uma khona abantu abaningi. So ngifuna bonke bengizwe kahle. Oh yeah. Makes sense yazi. Noma ngivuka umoya kaNkulunkulu. Ya, ngiyakhuluma kanjalo. Manje awusho-ke. Ukuvuma kunjani umoya kaNkulunkulu? Awukuvume manje ngibo? Hey, yazi ngivuka ngempela. Ngilindile. Uthi umoya kaNkulunkulu angikutshela ukuthi ngiyakuthanda. Hayi ngangitshela ukuthi userious. Userious yini? Hayi eqinisweni ngiyadlala but ukuvuka umoya. Oh. Kodwa inhliziyo yami ayidlali yona. Yazi bengithi bengeke ngiyenze lento. Kodwa ngoba sengiqalile. Cela usabe sengiqhubeka. Nana uyithathile inhliziyo yami. Selokhu ngakhetha uNkulunkulu angikaze ngathandana nomuntu wesifazane. Ngayithembisa ukuthi angeke ngithandane nomuntu wesifazane until ngize ngibe ready for umshado. Mana-ke mfundisi. No, komba ba igama lakho? Igama lami nguTshepo. Tshepo, manje ungishela ngempela? Userious serious? Nana ngiserious. Cela ngikholwe kulokho. But ngiphuma kwi-relationship yeminyaka. Na uyazi futhi. And ngamove on. Ungishela kanjani? Hayi mina ngijahile ukuthi sisandane ngizokulinda uze ube right. Kodwa bengicela siqhubeke sizwane. Cela singaxatsheniswa le nto engiyishilo. Hayi khuleka, ngesixabane. Kodwa ke bengicela siye kwi-date kusasa if bungakwazi. I-date? Hayi khululeka. Engilokhu ngixine ngokuthi ngifuna sithandane. Ngifuna ukwazi kangcono nawe ungazi kangcono. Phela. Hayi uma ukuthi uyangithembisa ukuthi ngeke ungishele. Okay, ayikho inkinga. And ngicela same manje. Vele nawe ugqoke kahle, nami ngigqoke kahle. Unesho ufuna sambe namhlanje? Hayi into eplani iyabhora. Asambeni, khona indawo engiyaziyo mina esenanda. Okay. Ngicela udlule ngala ngasekhaya khona ngizothatha uwallet wami. Okay, asambeni.